kunomuntu ongenzeka ukuthi uhleze ekhaya njengamanje ubudlelaneni uyahlukumezeka yiphi ke into eningayidlulisa njengomlayezo ngoba nijwayele ukuxoxa nabantu ngazo lezi zinto. Yes. Umyalezo singamdlulisela wona ukuthi they are not alone. Akayedwa sikhona. And we do open ukuthi uze one of chairperson noma deputy chair, secretary noma deputy secretary. If unenkinga sizokuyalela kumuntu ongakwazi ukukulekelela. Njengoba ngishilo siyasebenzisana no EHW, siyasebenzisana futhi no diversity. Sinama program esibambisene kuwona la sikwazi khona ukukulekelela ukuthi uthole usizo. So it does not mean ukuthi kumele uhlukumezeke uwedwa. Siyaqhuquzela futhi abantu besifazana ukuthi they must speak up. Bakhulume ngeenkinga ababhekene nazo bangathuli.